Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu Review ngikhulumile go episode 1 waku season 1 kwaba khona into engiyibalile shuthi angezwakala. Ubaba Mseleku uthe indlela abashade ngayo indlela kabavakashila ngayo okusho ukuthi Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. But mabehambile bewumndeni bezikhiphile noma ngabe u10 days bengekho ekhaya kukhona umamkhulu le timetable ayisebenzi. Mayeni, Makhumalo, Mangwabe bamgcina etafuleni makudliwa bamgcina ngaleso sikhathi ezothi hi, how are you, adlule mase kuthi ngoba khona umamkhulu ayisebenzi timetable. Ngicabanga ukuthi yezwakala ke yileyo ke ngibe ngibabaza ngithi hawu kanti yikho nje bekukhona nezinye izinto ezazibonakala zazenziwa umamkhulu ukuthi kanti umamkhulu unemigomo nemibandela eminingi kangaka makhanjiwe amakhosikazi ephelele onke i-timetable ayisebenzi. I-timetable isebenza mabese Mzumbe noma umamkhulu esesiphakhe bahamba nje bonke noma mkhulu wabakhona hayi i-timetable iyakhansela indaba yakhe. Shuthi kwaku right ke ngalela langa umamkhulu wayengekho right kuyibhede kababa Mseleku ngoba phela shuthi nakhona bekuzoba nje yaya yikho behle yey hayi indaba zabantu kodwa zinjani indaba zabantu sikhuluma kodwa lezi abasixoxela zona ku TV ngoba ubaba Mseleku ushiyo lokho ukuthi mabehambile kukhona umamkhulu amakhosikazi ayazi. Kwase kuyenzeka kuMayeni wabuza ukuthi ke bebezikhiphile la ku season 1 Mayeni wabuza ukuthi namhlanje uzolalaphi wavela wayihlekela wabo Mseleku aphinde futhi wahlala etafuleni sebekhuluma laba bekhuluma khona ukuthi bazokwenza i-surprise party kamamkhulu. Mangwabe noMakhumalo babuza ukuthi namhlanje uzolalaphi wasethi uMakhumalo ke uyayidlalela ngalombuzo ngoba uyazi ukuthi makukhona umamkhulu ubaba Mseleku lalapha ngathi wema shuthi baphelezela umamkhulu mayise umamkhulu ekhona. Waphinde futhi wabala enye into ubaba Mseleku wathi mabehamba umamkhulu ungena noma yiphi imoto yomunye unkosikazi adrive lo nkosikazi ukuthanda kwamamkhulu noma ahambe nobaba Mseleku. Phakathi ukuthi ukhetha ukuhamba nobaba Mseleku noma ekhetha ukuthi uhamba noMangwabe noma ehambe noMakhumalo noma ehambe noMayeni. Yo azavelelwa amakhosikazi yikho umamkhulu benje ku season 1 no season 2. Ngiyakhumbula efika beyikhiphile babesebish mangaphosisi akaze ababingelele wafika wathatha ukhiye wahamba. Ngiyakhumbula leyo episode iphasi season 1 noma season 2 ngazathi hayibo kanti nomkhulu wala ekhaya unjani kodwa kushuthi wayejahileke ngoba ngabona Mayeni laba behleli khona wagcina nje ngokukhuluma nobaba Mseleku wasetheni uzothatha ukhiye wahamba. Yikho futhi umamkhulu wayetrenda ku season 1 abantu bethi ngeke umamkhulu wakhona inhliziyo yakhe yakhombisa ukuba umamkhulu unemigomo nemibandela eminingi nokunye futhi lokho ngakubala ke ku season 5 no season 6 yakubona makune meeting uyimashise kahle meeting ukuthi isuke ibizwe ubani kodwa manje kukhuluma abani yazi ukuthi ngikusholani lokho khona enye meeting eyenzeke ku season 1 ubaba Mseleku wathi umamkhulu into engamphethe kahle noma umamkhulu ucasukile njengamanje ingoba lento ekhulunywayo uqala ukuzwa la kwi-meeting. Yayizwa le ndaba wathi umamkhulu akajabule ngoba lento uqala ukuzwa kwi-meeting okusho ukuthi kahle kahle kwenziwa kanjani qale ikhulunywe nomamkhulu umamkhulu ke ayiphasise noma engayiphasisi mase kuyabuya ke sekuzo report sekuhlangene sebephelele. Yingakho ke umakamnini evele edlala uCandy Crush ngoba uyayazi le ndaba futhi uyayibona noma ngabe lapha unalento yokuthi no comment. Umakhumalo yena ke uyothatha iside laba bomseleku ke makunento nje ekhulunywayo noma kufanele iphasiswe noma iphikiswe kodwa kahle kahle umamkhulu usuke seyikhulumile wayiqeda. Ikho umamkhulu wayehambela phezulu ku season 1 na season 2
Shuthi bayamkhapha nje. Behlale-ke oMangwabe noMakhumalo noMayeni lapha eholidini bedla-ke lokho kudla kudla iy'biliboco nama-activities abawenzayo kodwa njalo uma selithi sithe ilanga sebeyamkhomba ku-husband ukuthi ulaphaya wemalo isithembu. Ningayikhulumi kakhulu-ke iy'ndaba zabantu. Bengizonicacisa leyo nto ukuthi uma beseholidini kukhona umamkhulu i-timetable ayisebenzi. Kusho ubaba uMseleku, usho ku-season 1. Ngiyivale-ke le video ngishilo ukuthi abangawazi u-season 1 no-season 2 no-season 3 hawu kusazoba mnandi ngoba silobe sibuyele emuva siyababuka-ke siqala nabekuqaleni ukuthi kanti yini beze bethi ekugcineni abasahambi le kade kuhanjiswana babethi bawobani konje besikhohlisa bethi bayazwana abanayinkinga. Angisho ukuthi abazwani njalo baney'nkinga. Awukho umndeni ongenazo iy'nkinga. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye bye.